Mashelela TV. Mina abingelela sishone igama bese yasho ukuthi uyena uzizwe njalo usuku namhlanje aphinde futhi achaze ukuthi lento eyenzeka namhlanje ithini kena bese phinde ke ekhipha isiyalo kwabanye abantu besifazane okubeka bezidayisa kalula kubantu besilisa okubeka kungaba into enhle ngicela ukudelela sisi ukunikeza ithuba nje ubingelela bese udluliselana dadewethu masukazile. Sanibonani babukeli emakhaya igama lami uZandile Fene nginyaka ewu-24 namhlanje ngigraduate namhlanje ngijabulile ngokuthi kubalulekile kakhulu mina ukuthi ngigcinile njengomuntu wesifazane ngiyayihlonipha futhi ngiyayithanda nginefiso empilo yami konke lokhu esikwenzayo asikwenzi ngoba sifuna konke ngoba sinamaphupho neyifiso ukwenza izinto ezinhle. Babukeli ababukeli ekhaya igama uNosipho Maglispo intombi yeNox Ntini. Ngithanda ukuthi nje uyintombi ekhona ngaphandle uqhubeka nje uhlale ngentombi ahlalela kulula noma kunzima sithuba ngapha nangapha kodwa nje yahlalela ngokuyithanda nokuyithemba nokwazi ukufunana. Okay, mbukela Mashelela TV. Suspect nje sobe sinikeze uma asinikeze iziyalo azibhekise kubantu abasha noma imuphi nje ozobe bukela nabakhona la endlini iziyalo nje ezimbalwa azobanikeza zona bese siphethe. Ngiyabingelela ababukeli. Siyabonga ukuhlangana nabazukulu bethu begqokile besihloniphile bazobafika ko-21 phezulu bazaba bayagqoka. Sithi kubo bonke ke abantwana bamantombazane abahlale ngentombi ngoba bazovikeleka ezifweni bavikeleke futhi nasekukhulelweni besebancane bazilinde baze kuba baqede ezikoleni bathole imisebenzi besayintombi nto uyaphumelela mangabe kuyintombi uyaphumelela futhi nangokuvikeleka nje ube umntwana nje ohloniphekile nasemphakathini ohlala kwayo nakuba nethuka siyabonga ukuthi ikhona izingane ezikwazi ukuyigcina noma ngabe inikezwe amagama angemahle emphakathini ngiyabonga. Alright ma ungakaphethi mhlambe kuniphathe kanjani ukuthi onyakeni ka2020 sike saba khona njengoba hlangabezana nokuvethe mhlambe kuniphathe kanjani ukuthi nigcine ningakwazanga ukuthi nithathe udadewethu nihambe nalo ngiyokuthi nomhlaba. Msiphatheke kabuhlungu kakhulu nezingane zethu zisihlupha zithi bomama kuthiwani usethini uhulumeni uthini art and culture kwatholakala ukuthi nathi sibophekile asinakho ukuthi singakwazi ukuthi seqe umthetho ka-art and culture oyena onikezwa uhulumeni imithetho eyehlela lapha kuthina abahloli bethu. Izingane ke bezilozi sibuza ukuthi sihlangana namakhempu-ke nje mase siyakhumbula thina singomama ababuye bayithethise izingane ngoba manje phambuka phela ngeke sithule ngoba kuzothiwa lo msebenzi wethu awunayo inqubekela phambili. Mina njengogogo Gqwabe ngiyayithanda zonke izingane ima ngabe ihlolwa omunye umama uma ihlolwa ingeyami ingane yentombazane ngeke ngiyibukele ithukwa umuntu nje phambi kwami ngeke ngikhale Ganda mina naseGanda bayazi ukuthi angithandi nje ngezingane zamantombazane. Okay. Mbukeli weMashelela TV uzwileke beyichazela ngosuku lwanamhlanje okwakho ukuthi uqhubeke uhlale nayo Mashelela TV ungene Facebook page like ipage lethu ungene Instagram ufike ufollow share ipage lethu nokushaya lapha YouTube mafuthi ukubukela nje into eningi futhi subscribe lapha kuyona iMashelela TV ukuze makukhona yonke into efakwayo njengezinto ebezenzeka usuku lwanamhlanje mazi upload lapha ku YouTube ukwazi ukuthola notification isazi sikutshela ukuthi kukhona osobenzekile. Mina nawe njalo ngolesine ngo6 ntambama igama lohlelo kuhle besintu la dlala kuMculo Maskandi uqondito makegazi uMculo sikhumbuthi ngesikoba noMculo sibeselembele thina abantu besizithundu asihlangane khona siyashelela ngoshino okushelela iMashelela TV. Ukuphilina isibongo kaMkhize uChasway phansi kobuhlelo inhlanzeko silana kuzobungaza usuku lozakwethu usuku olukhulu ukuthi uMasingcwabane kumele uthole ijazi siyababongela kakhulu sijabula kanye nabo sithi ngiyabaqhubeka bayiphathe kahle ufike iphatha untombini kahle. Mhlambe nje mamkhize hayi angisakubuza lo muzo ngoba nakuwa kithi mhlambe uzuyigcine wena amanye amantombazana beshelwa ngapha nangapha abafana bayakhuluma ngapha nangapha izinto ziyenzeka abanye banabantwana njengamanje wena yini lento eyakwenza ukuthi uthi mina ngizoyigcina kuze kube ukuthi mhlambe ngiyafika emshadweni uma ukuthi ngiyofika yiphi lento eyaba ngathini eyakwenza ukuthi uzuyigcine kuze kushaya isikhathi.
Oh, mina into engisengiyigcine like kabuthi nje eseyifizeni yami ngangibona izingane zihamba kwayinto isuka kumina ngabona ukuphatha kahle kuhle nokuthi ngibe nengane ngimncane ngijabulise nje abazali bami. Alright, njengoba ndichaza ke intokazi yakamkhize ukuthi iyona iyakuthokozela ukuyigcina futhi ngayigcina kuze kufike iminyaka engama50 ayinayo inkinga. Akwesibona ngina intokazi ekhona eduze. Mhlawumbe izokuza sesake igama ukuthi ubani wakabani usuka kephi nendawo. Uthini ubekwa yini la njengoba sila? Igama lami nguNomalungelo Zosisigabela into ezalwa Alizwakala ngasi. nguNomalungelo Zosisigabela uzalwa uMashongo ngoba lothola sindozo wamakhonde bamezela jele ngoba ngeke ngisayiqeda. Ishinga lentokazi. Akungiziselana uyamangaza kakhulu kuyinto izintombi esikhethele kona thina futhi okusikuthandayo akekho umuntu osiphoqelekile sojabulisa osisibethu sobatshengisa ukuthi into abayenzayo i-right futhi iyabonakala into esibone mhlawumbe emphakathini thina nathi lana njengoba sifikile nje nathi sifuna ukuthi sifike la bekhona babe isibonelo esihle kuthina siyabonga kakhulu ukuthi sikwazile ukuthi sizelana sizintombi zaseGanda siyabonga. Izintombi zaseLuganda ayi eUganda. Mbukeli weMashelela TV uyazi ke nawe angiganiwe kodwa ungangiboni njengoba ngibe nentombi uJelise sengikhethela ngakhethi kodwa ama-CV ngiyawamukela. Mina nawe asiqhubeke ngomcimbi saqhubeka solo nje sibonana ashelele ngomshini waMashelela TV. Mashelela TV.